wathi ukhuluma ngendaba yokuhlanganyela kukamoya, the fellowship of the Holy Spirit. Uthi makube nani nonke. Uthi umusa wenkosi yethu Jesu. Athi nothando lukaNkulunkulu Baba. Message nokuhlanganyela kukaMoya Ongcwele. Umoya Ongcwele bayisezofika kuyena ukhuluma ngento ustate into ye fellowship. Because abantu abahamba kahle noMoya Ongcwele abantu abakhandi fellowship with him. Ngizonathi uzothandazeka ekseni. uNkulunkulu udinga ibandla lesikhathi bathandekayo. Umoya Ongcwele kuyidemand. Ungamdingi ngoba uzuthi uyamdinga, umdinga noma ungafili. Akusona insuku ze-science, akusona insuku zamafilosofi, kodwa insuku zikamoya. Inkosi mayisivuse bathandekayo sikhanda i-relationship noMoya Ongcwele kwi-point yokuthi aze aphumele kithi siphele nya. Oh Lord God. Abantu abazoyiwina ijeni, abantu abahluniwe umoya. Omasakhonza uMbuyazi noGumede noZwane noMkwele, we still have a challenge. Kudingeka siphele nya. Umoya Ongcwele asehlule. Umoya Ongcwele eyita good ngayo unalezi inkonzo akwazi ukuyenza kuwe singekho sonke. Aministerishe kuwe okhoma. Kunento esingathi noma siyibona si round 6 months sicabanga igate usongena kanjani ukuze singakulimazi masikusiza kuyo. Njenge pride. Ipride phela ungathuki. Siyayibona ukuthi unayo, kodwa into manje ngenxa ukuthi une pride sishawa ukuthi ipride yakhe isivalela igate makufanele sokusiza. Sigrounda sikubona ukuthi yasifuna bese siyamsiza lo, kodwa ipride yakhe ivala igate. But umoya Ongcwele mani ne fellowship nithi sekuhleli ndawonye athi uyayibona nje ipride yahluma. Uthi uNkulunkulu uMoya Ongcwele ukhuluma ngani athi ipride uyayibona izi-statement ziyalakanyana. Yabona izi-statement zakho ziyalakanyana engathi siyakhulisa kakhulu ukudlula abanye. Wow, uhleli uMoya Ongcwele phezu kwakhe enye yama-signs kamoya. Ngizwani bathandekayo. Tena niba ngoba into amayinde ngizosuka khona manje. Intaba iyezwa. Kona izinto esizama ukuyilapha. Bafuna khona izinto zasepulpit. Mase kuba khona izinto zakumoya. Obonathi umuntu ongahlangana noMoya Ongcwele la, ipulpit ngeke limqede lo. Uyadinga nje lo ukuthi kube khona enye indawo
ezwe kuyo la. Ngoba ipulpit aliqedi inkozo ke. Bona ngathi yabonakala lo. Kuyafuna kuyawosetshenzwa somewhere. Obuyabonakala umuntu o-empty private. Uyabona ngathi no. Khona umuntu private yomdayi u-absent. Ile nhlobo nje eba-active public. Ayisibona thina kuvuka into yakhe. Mayisithela lithi uyadisconnect. But kule ndaba siyenqaba. Ayikho kuhluku ukubonakala noma sepulpit noma ngathi pulpit ngoba kuzoba sathi challenging ngeke uNkulunkulu. Ayikho into ekuhluku ukuthi ubonakala public. Izulu libuthu bani? No. Ubani? Hey, ngoyingcwele. Umoyingcwele khona abantu ahambe buzo ndakaze nihlangane nobani. Because Nana naye 5 years or 3 years, 2 years ago. Go to Amenukanani. Hallelujah. So, I'm very right. What you want, you know, I'm not going to say that. I'm going to say that. You are going to put that in there and I'm going to do that and this also wrong. My God, what you see that before? We are some mission awesome. That is to have a way. But man has it food. But good thing, thing I eat to policy. Amen. I sit back for Tanamai. After the report, take away away. The food to private. Private ministry, the other ministry today. Jesus. Mawufana phakathi usukuzo sintshena noma uzokhombisa ukuthi wenzani masibeke. Hey, Nkosi yami. Siyabonga mama. Makwenza ithuba khuluma nabashumayeli ngoba inkosi yathula ithuba kwesisikhathi. Ngiyabatshela ukuthi hey, wayengena mama. Ningashumayeli ithuba lesinde. Engane ngane lesikhathi senizothanda. No. No. Awuyaswabana. Mawusithanda message. Ande. Ningakhiphiziwe umkhuleko.
One of the things YaseMsebe, our local churches, we are making a mess. Yes, Lord. Amen. Which was alright. Because I am Yeah. because I am a person Yes, Lord. because I have a more. Yeah. Amen. We need him. Yes, Lord. That's no choice. Amen. We need him. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Omunye umthandazo wabuthi sangathi umoyeni wena ngaba umuntu. Alito. Sangathi umoyeni wena engaba uNkulunkulu Yeah. and have full control in you. Yes, Lord. Alazo. Amen. We must learn to talk to him. Yes, Lord. Learn to ask him. Sifunde ukumfunda, ukumbuza, sifunde ukuxoxa naye. Yaningelanga. Wale umoya le wakhuluma nami. I think usemini nje. Nonkosi. So, ngiyavuka ekseni, ngiyathandaza. Ngeke seniqhubeka nosuku. Uthi usemini nje akangifiki. Wayesethi umoya ngcwele. Yonke into right. Ngathi Nkosi. Uwe wazi. Kodwa ngokuwa kwami bengakaboni lutho lutho. Wathi ayishizokuthi ngibonile ekseni uvuke wathandaza. Kodwa wasekuqhubeka isikhathi imini. Ngibona ukuthi akuqoqelela uNkulunkulu. Athi umoya ngcwele bengicela ukuthandaza kwenze ekseni. Enough. Shale sikhathe ukubuza ngazo 3 shame ndawonye. Wathi ngicela ukubuza ngaba ngakubuzile nokuzwa yini. Utawuthi thambama ngempela ilanga liyoshona kwathuleka yini khona inkinga. Ngase ngithi kanti moya ngcwele usho ukuthi ngithandaze usuka la ekseni kuze kushale isikhathi. Ayenze intando yakho ngayo kodwa nawe ngithandaza ukuthi kakhulu ngale nto.
uthulekile akuthule mina kuthule wena. Usathi ngiyengeke. Manje into yami ithi okhoshe. Ngizocabanga into enkulu manje ngiyazama ukucabanga. Ethi ya baba umbuso wakho necebo lakho ngiyathandaza ukube ya ungilawule kade mangibuka ungibuyise endleleni ngoba uwe wathi ukhululayo ucela engasho ukuthi khulume ngalokho usangiqaphulela indaba kaMoses. Do you know ukuthi enye into eyenza uMoses abe umhlobo kangaka kaNkulunkulu? Lithi i-relationship yayiphakathi kaNkulunkulu noMoses yayinjengeyomuntu ekhuluma nomhlobo wakhe. Talk to me. If you are not okay, talk to me. Yes, but as angikho right. Ayingilimazi and baba iqiniso yalazi ukuhlala la kimi uyangibona angikho right. But yazi ngifuna ini baba ngicela indlela zakho zokudila nalento ngoba yami ngiyayazi soba wrong into yokuqala nje vele wrong. So ngicela yakho, what do you say? And open that space of conversation nomoya wethu usivule lesi sikhala afowethu ngicela ukutshela i-communication bafowethu akubona ulayini owodwa uyisa indaba olayini ababili beshintshana. Thina siyakhonalwa ekumphizeni uNkulunkulu ufesime phambi kwakhe sebagile uNkulunkulu 1 2 athanda ikhatha athanda ukuthi athanda 5 athanda ukuthi mase qedile kuze kube phakade amen angazi ukuthi phakade amen sithanda kade kuze kube phakade amen then we go. Athi uNkulunkulu kodwa awusayizwane lami side. Nikana mathuba. Talk to me, I will talk to you. Somebody say hallelujah. Asifuna nalizo wenza ukuthi makhona ubuza ekhaya ukuthi lo baba nkathi gibele phezulu mfundeni. Shisotsengedile. Laba bathethiswayo ukuthi awunginike incwadi efunde esontweni. First Kings 20. Verse number 1, then I want us to make this prayer. I believe God will put our steps our tatayo so that everything will be okay. Ukuthi bonke abagcotshiwe ngiyabahlonipha, bonke abasey'khundleni bebekwa inkosi ngiyabahlonipha, baba uMadlokovu ngiyamhlonipha, ningixolele bathanda kama ngikhuluma ngomoya ingcwele angisho ukuthi uyena osukwenza neza kanje kodwa kuyenzeka vele ngithi sengikhuluma nje ngiqhubeke. So I don't promote ukuthi associate umoya ingcwele ne-disorder. Ngisho ukuthi kwenziwa nje yimi ngosesikhathi. Ani mina sengizangafika baba nonkosi la khona ngibaphikisa abantu khona abathi niyahlupha nina bazalwane nisuke nifaka umoya nala ungangeni khona bese ngithi hawu ngaze kuphi lapho bese ngithandaza inkosi ungisize kungabi khona la ungekho khona manje. That's one of the kind of statements that we make every precious day. Uthi niyahlupha nisuke nifaka umoya nala ungangeni khona bese ngiyazingeleza ke ngiyagada ke azoyisho uthi yabona ayidinga umoya bese ithi mana ke inkosi ungisize uzothi iqala ukuyisho nje angiyona iphathi yakhe.
sengigade kanje ngithi angigade into eyiningi angiyona ingxenye lento azoyisho lo mzalwane ngishapha uzothini meka wathi nje umoya engcwele kangeni la kungena ba ama statement lawo esingawasakhuluma mhlobo sesarizana nje safaka ipeni elibomvu ngezantsi sathi asisho ngishapha sibuseke kangakanani ngoba asikwazi ukuhlukanisa umoya ne-order njalo futhi njalo makushiwa either kuzoba khona into ezofanele efuna i-reasoning efuna ukucatshangwa into efuna ukusetshenzwa into edinga inhleleko uzobezwa lapho-ke abazalwane because bazi ukuthi umoya engcwele bahlukanisa umoya engcwele ne-order kanti yaqala uyena bahlukanise umoya engcwele ne-planning yabona bazi ukuthi abantu abaplana ubalethisa uba u-2 abantu abaningi bazi ukuthi uhamba ngomoya uma ungaplani leli sonto bafowethu abantu abaningi bazi ukuthi uma ungaplani lutho uhamba ngomoya ngoba bacabanga ukuthi umoya engcwele akangeni kule party ye-reasoning ne-thinking bazi uma sekucatshangwa nje abaphuma bakamoya manje cela kungene laba abacabangayo kunegroup yama-thinkers negroup kamoya wayiqamba amanga lo ukuthi umoya engcwele u-operate epulpit kuphela wayisha amanga bafowethu khululekani khona abantu aba-filled by the Holy Spirit. That's why uzolifunda iBhayibheli kwi-early church kune-structure lapha esakhandwa abapostoli ku-Acts chapter number 6 babedila ne-administration kwakunomsindo nesiphithiphithi lapha nendaba yokudistributha ukudla base bayaphakama abapostoli oPeter bethatha leadership but no guys no in this thing ilula kuze kungazokusuka isiphithiphithi nje esizweni asenze kanje asikhetheni amadoda awu7 agcwele umoya engcwele lamadoda awu7 agcwele umoya kodwa umoya ogcwele kubo umoya we-administration azospecialize ke ngokuthi adile nalento yokumonitha indaba ukuthi abantu bonke baseveka right nendaba yokuhanjiswa kokudla and stuff basebethi thina nomoya engcwele sizobe sibhize emthandazweni nasezweni nina nomoya engcwele nizobe nibhize ematafuleni awukwazi ukuhlonza umoya engcwele neplanning awukwazi ukuhlonza umoya engcwele ne-order silekele nabazana abasiqoqela umnikelo ngiyengibezweke lapho kodwa hayi la bathi bazalwane lento eyimali ayidingi umoya there's no way because there's no ministry engamdingi umoya engcwele ngoba yiyo into esilibazile bazalwane uyabona uma siphuma la entabeni sidumisa iy'moto sihamba siswisha off umoya engcwele so zeswishe on kusasa Sunday makwangena inkonzo sesiswisha on ngoba sicabanga ukuthi umoya engcwele ithuluzi lokusonta kanti life partner fanele ahambe nawe la ngisho driver la ahambe nawe My God. akhomente angathuki ugqoka kugumlisi Yo. uthi uyagqoka athi mana mana gumula ayikabi sometimes akagumilisi ngoba into oyigqokile nibambe lento engisho akagumilisi ngoba into oyigqokile ingekho right umoya engcwele uyakwazi ukugqokisela into afuna ukuyoyenza ngawo Siyazi moya engcwele. Thank you Jesus. uthothi no iloko li-right athi kodwa ngifuni le choice yeloko namhlanje ngoba ngifuna mayivela lento ngoba benazi bazalwane noma yini uNkulunkulu ayivezayo uyakulungiselela indlela ayizoyiveza ngayo My God. Good God. manje uyangena kwa-clothing uyangena nala uyangena na-petting angene kwi-language angene everywhere into esilimazi bukani-ke bathandana angene shona kuma-finances ethu Ngabe kuzothandazeka la manje ngiyabona nje isilingo siningi asiningi yasithi one of the giants eAfrica ubaba uNicholas Bay mangifunda ezinye zemlando wakhe kukhona ufakazi bakhe ekuthandayo oba bayithethe inhliziyo yakhe uthi ubaba uNicholas Bay ubayisebenza ngaloso sikhathi uthi ngaloso sikhathi wayisebenza ehamba ngebhayisikili lakhe eholile kwi-payday then ke
wadlula kwenye indawana wafika laba bantu abangamabheka uthi mayidlula kwenye indawana uthi udrayive ibhayisikili isandla senkosi siphezu kwakhe indumo isiphezulu, the power of God is upon him and hamba ngebhayisikili lapho uthi mayidlula ubona this man eyibheka ihleli ngaseceleni komgwaqo. Ibheka yini? Yilabo abantu abacelayo, angithi bathandekayo. Uhleli ngaseceleni komgwaqo uthi upayday envelope la holile right. Ngicabanga nendumiso nayihlangana nakho lokuthi izinto ikahle namhlanje. Uthema idlula, uthema ifika eduze kwalo muntu ohleli ngaseceleni komgwaqo oyibheka uthi wayeseyakhuluma umoya ingcwele. What? Take your salary. No. High 5 rand. Take your salary. The whole salary. And give to this man. Uthi like me and you. Uthi wafika kuma conclusions wathi ngiyamazi uNkulunkulu meyikhuluma. But this time akusiyo. Lutho. Abakwazi sekufonela unkosikazi mabuthi wakuwe mamafoni osikhathi. Nonkosikazi uyazi payday. Nabantwana abalungile bagezile bagezile ubaba mayibuya siyothenga. Then mawusukhuluma ngesalo uthi angishiye emgwaqeni. I don't understand. Uthi like a human being. Wadlula ngebhayisikili lakhe disobey izwi. What never on the Sunday. Umedlula uthi isandla sikaNkulunkulu esahleli phezu kwakhe sa disconnect. Danger zone. Wasefanta choose ukumaintain isandla nokumaintain isalala. Uthi waqhubeka wathi uyazama uyathanda la hashala mama baba lathi izulu hayi namhlanje lapha yakuyibheka. Listen, uthi umeselalela waphendula ibhayisikili washova ngespeed wafika phambi kwalento wadonsa iyilokozana i-envelope wathi baba uthi uNkulunkulu akunike emva kwalokho wagibela ibhayisikili washova ibhayisikili. Wafika ekhaya, fast forward, I don't want to afuna ukungena esekhaya ubana akafikanga kuyothi kwenzakala. Wafika ekhaya then bambalele uthi emva kokunikeza lo baba sabuya isandla uthi ukuthula engakuzwa ngine envelope akulingananga nokuthula engakuzwa ngidedela i-envelope la umoya ngathi angishiye ekhaya unokuthula ngoba umoya fanele simfake ngisho nakuma-finances ethu singamkhikhela ama-items la simdinga khona mese amanye sithi I leave it to me daddy mese siyadoda leave it to me this one fanele simfake in everything. Baba-ke khona ngifuna ukukhombisa yona ukuze ubone ukulalela umoya ingcwele kunama-rewards. 2 years later nobaba Nicholas sethe ukulibala kancane ngoba wayemissionary waya kwezinye zezindawo eyoshumayela khona. Uma efika kule ndawo bayangena ku system abebeyisebenzisa is so very much good. It's even much more better than the system we use today. Bona before by invade indawo nge-crusade bebenento ka house to house. So bangena ke bengenisa inkonzo bangenisa komunye umuzi uthi bawubona lo muzi umuzi omkhulu. Kuyabona ngathi umuzi nje womuntu omi kahle. Base bengenisa kulo muzi bacela ukwenza umkhuleko la ekhaya. Kuthiwa umama wala ekhaya wathi ngiyacelana ukuthi ningaqali nikhuleke. Ubaba wala ekhaya useseduze nje uyophuzisa inkomo zakhe lapha emfuleni. Ngizothumela abantwana bayocela ubaba ukuze azoba ingxenye yomkhulekelo wenzayo. Siyacela abantu basezulwini nimlinde ubaba. Base bahlala ke balinde ubaba bathumela ingane. Ubaba menza indaba yomkhuleko washesha wabukisa inkomo wabuya wagena naye efaka amagxabulela.
ngene emnyango yaphakamisa amehlo. Yabona lo baba. Yayisithi mngami na uNkulunkulu. Yathi mngami ufika uNkulunkulu la ekhaya, uNkulunkulu. Wathi umama hayi baba ukhuluma ngani? Wathi uNkulunkulu lo na uNkulunkulu. Uyakhumbula mhla isimo sethu singekho right. Ngase ngathi angiphume engcono ngiyohlala emgwaqeni ngithi oyomsiza nje uyomsiza. Akuzukuba benkinga. Uyakhumbula ngalolo langa. Wathi lalala-ke yilo uNkulunkulu. Wathi ubabikona yena uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu wena. La yamala wasinika ngayo. Saqala phansi impilo yethu ngayo. Sakhika ibhizinisi lethu lakhu. Yonke la nto ayibona lekhaya izalwa yile yanto. Walo baba kusehamba lekhaya. The man is well established. A total opposite of a beggar. Indoda ehlonishwe endaweni all over. Izwi layo line-echo. Ayikhuluma kanye kusabela abanye. You have to bring my neighbors, bring everyone, but Dwala in one day. Washumayela message simple. Wasindiswa abantu abaningi. Baqala ibranch enkulu yase-Assemblies of God there. Without struggle. Awu sangisayida. Umoya ngolelelwe kahle istruggle siyahamba. Letha ilele ikhwapheni. Ilele kumoya. Yebo. Ikish. Unasithanda sengane kama. Unasithanda sengane. Umuntu wasezulu ufana umuzi uNkulunkulu mayiseqedile. Sabonga manje. Laba salwane babengenayo umoya ofuna ukuthi lo mngcwele babengamfuneli ngoba befuna ayodayisa bona phambi kwabantu. Yabo kuyenzeka umoya ngcwele umfuneli ukuthi ayokuveza ukuthi how powerful you are. Inkosi ufuna bahambe bengibonile. Ama motives works. And izinto uNkulunkulu angakhohlwa ukuyibuza. Every time awufuna into noma ufuna amandla, Lord give me power. Umbuzo ozolandela quick lapho uthi awuzwa ngomnaka. Uzowenza. Because one of the things that ebula the generation yethu ufuna into bengalungisanga emotive. Ufuna amandla Nkosi hlala phezu kwakho amandla akho abe phezu kwami. Nkosi angithi makweni. Nkosi your power, your glory. Ngifuna yonke into ekhika wena mayibe phezu kwami. Mayibe phezu kwami. The question elandela quickly. Uzowenzani? Motive ithi ngenzela bazi. Ngenzela bangibone. Athi uNkulunkulu sokulinda ukuze kulunge imotive. Ngoba ezinye izinto athi asiphendulwanga ngoba inkosi ingasiphenduli. Isakhathaza ukuthi mayilunguza imotive. Namandla. Asifake indlebe kumoya ngcwele. Bamandla bavugisho ngomoya. Kulula ukukhonza uNkulunkulu. Bafethu kulula. Njalo mawufika kune-struggle somewhere, okwazi kune-disobedience somewhere. Njalo la uzofika kune-struggle khona, kukhona ungalaleli. Benazi into zathi bakhona abantu abahluphekayo ngokwe-system kaNkulunkulu, ngokwe-system kaNkulunkulu. Abantu abahluphekayo ngokwe-system kaNkulunkulu. Abantu abahluphekayo kuphose ukuthi bangabibikho. Ngendlela uNkulunkulu adizayine ngayo. Kuphose shushu. Possible. Kuthi kungabikho abantu okungamlekelela ishusha mhlawumbe sebe-3. Kupossible. Ovolunteer.
possible ukuthi kungabi bikho ngisho umuntu omunye ohluphekayo? Afethu kulento ngi demonstrate la ningathi Mbuyazi ngicela ube uNkulunkulu mina. Ayikabi. Nana uthi angikwazi ukuthola ichoice yokuqala ukuthi ngakhetha ukuthi kube ubani bese vele nje ngayisike anyway no need. This is God. Ushusha does not have. Man of God does not have. And this man of God does not have. But God have. Ungaki system kaNkulunkulu. Uma esefuna ukwenza into yakhe. Uvele hayi wathi ufuna ukwenza kanje. Uma manje uNkulunkulu athi okay. Bukani ushushuku. Come here. Come here. Abalamise. Abalanqove nje phethi. Listen to me. Listen to me. If you don't mind cutting it out, listen to me. Listen to me. Listen to my brother. Listen to me. This man, if any Lord, who would that way? Will have with you. uNkulunkulu nama choices akhe nje uvela ngasandlela ngendlela ke vele ukujwayeleke lokho ukujwayeleka ukuthi avela uqoze nje ulayinje futhi akachoose wena ungangazalwana. This man ibingasho ukuthi pastor ngicela ukuthi kuqale mina no iso nabe decide that no I choose you azangala iqale besenza nje na ngoba safuna standards besenza nje kule ntaba mathuthi besemlord ama mistakes engenzeka la ukuvele ngizama ukuphakama babo phambi namahlobo ukuvele uya aphama sakhohlwe baba ukuthi udonse esazansi kulayini Sinade Nkosi. Sinade moyingcwele. Azakhohlwe nje. Ingoba ithi wawubone ngimnkosi. Abakakhohlwe uthathwe la sazi lapha kulayini. Bese vele yaphaka. That's the negative side of it. I mean the pride. Laba bazalwana athi uNkulunkulu no yazi into angayidecide yini. Look at the table. Li-empty. Athi uNkulunkulu don't worry. Athandaza umuntu wasezulwini. Athi Lord provide me. I am running short of Athi uNkulunkulu don't worry. Ngizokusort out. Athandaze umuntu wasezulwini. Lord iyaphakani umthandazo ngalo. Ngala. Message nje uNkulunkulu nje message nje. Message no is fine. Don't worry. Safana ba attend le two. The system is simple. Bafo. Yakhumbula inkathi ngokunika kwabakunika. Uyabona uphethe kabuhlungu kanjani umuntu wasezulwini. Yazi ini into ezungazi uyiphatha zonke lezi zinto zingaka ngoba akuzona zonke zakho. Manje ngathi ngiletha kuyizinto khona abantu enganginabo emcabangweni futhi. So ngicela ungithathele le bayimile izinto ngale ngaphesheya. Ngicela umdlule kodwa umfundisi ushusha uye ngaphesheya. Manini naye into ezofika idide la. Akuhanjwa ngolayini. Hey. Yabantu abasoqala unyaka nje sizothandaza entabeni. Impendulo zehlile zonke. Ikhathi zokuvela kwaso azizokufana. Ungalove entabeni elandelayo. Uma uthi into obuyikhulekela kule ntaba awungayibambi ngesandla. Ungalove kule elandelayo. Hey.
apron uthi uyabuya awukayibambi mana. You are next in the line. Yebo. Abuya uNkulunkulu kuthandazile. Athi, do you remember? Uthi wena ngikwenze waba i-storehouse. Ngoba ufanele wazi ucheck ukuthi yazi ngiyathini. Angikwazi zonke lezi zinto zize kimi zonke kakahle. Ngathi ngibuye ngibe storeroom somewhere. Ngathi ngiyi-warehouse. Ngibuye ngibeke izinto ezizosupply somewhere. Ngoba enye into engaphakamisa i-warehouse ucabanga zonke zempahla egcwele lapha ezayo. Kanti safana i-distribute ey'tolo. I-warehouse ihlele ney'mpahla zako akhona nezakwami nezakwakhe. Kodwa uma ihlele i-warehouse ikikhange ikhohlwe nje iy'tsheli ukuthi athi uNkulunkulu no time has come. Sengiqedile sengizwile. Cela unginikezela umfundisi. Ngicela ungibukela-ke baba Mdosha. Ngifuna ungibukela ama-value alezi zinto eziwu-2. La sisheshe khona ukuhambisa sihambisa ipeni. La sidileke khona ukuhambisa sihambisa ifoni. Ngoba any delay it dependa kwi-size yento ezofa. Yebo. Zowu-2 izinto uNkulunkulu azenze ukuthi awumlinde kancane. Akhona ngoba uthandazanga kahle, ngiyashumayela. Akhona ngoba kezwanga. Kodwa ubukisa isisindo sento ezofika. Hey, ngingwena. uNkulunkulu ya senangama. Oh, that's it. Athi ayikhube emkhosi. Iphathi 3. uNkulunkulu avele ezomunye umuntu ozothandaza nazo ojoyina lo line. Ngicela ungangasuki umsamo. Athi uNkulunkulu don't worry now, don't worry. Ngizoya e-storehouse. Mawubona kunehlupheka, mawubona kunosisi, mawubona kunabantu abangaphenduliwe, wazi ukuthi akusiyedwa uNkulunkulu kuyedwa. I want to pray. Let me just quote this verse, then I pray. Kwi-early church, kuye waphuma i-statement. Thank you. Kwi-early church, kuye waphuma i-statement esithi lonke ibandla likaNkulunkulu lalindawonye. Mese lithi labelana lashera ngezinto zonke. Yabona bafowethu la verse. Mese khibi i-result lithi akubanga khona ngisho yedwa oswelayo. Hayi bafowethu hayi. Uyabona khona amanye amavesi aseBhayibhelini othi uwafunda ume. Uthi mana uNkulunkulu is true. Mese kuma ukuthi uNkulunkulu uyiqiniso. This thing is real. Uthi kwake kwaba khona isizini la bekhonza bonke abantu kungekho ngisho yedwa okhuluma ngeleke. Hey. Bayiphindwe ku. Ase ngiyayimaginela nje oba umuntu othanda ukuxhwazini yamhlala ngicabanga ngamajina nje ngibuka iSunday service yalapha. Kungena wonke umuntu ezodumisa engaswele lutho. Lithi iBhayibheli into eyanqamula that poverty, a demon or curse. Lithi iBhayibheli ngokuba bonke abantu ababenezinto akekho umuntu owathi into eyakhe. Bakhonza bebhekelelana so. Uthi brother ayikathi senkanti ngibona athi ilokwe lakho. So sesiphinde kaningi ungatsheli yena. Hlala phansi ngathi uphinda kaningi ilokwe. Aligqokwayo kanti sengimina now 5 now 10 eze ne3 athi mhlobo wami asiligqoke nathi awushele naye into uNkulunkulu ngithintile kuhanjwe nomuntu kuyongenwa naye isitolo kuthiwa awukukhetha izinto ezi-right for you. Singakuhlukanisa umoya.
Umoya Ngcwele ulalelwa in every. I wish I can preach this for the rest of my life. God wants to raise in back a sharp Umoya Ngcwele. Amen. Bafowethu akini ngiyashumayela nje. Kodwa I'm not okay. Umoya Ngcwele mahlala umuntu eceleni kwami la. On a serious challenge. Ngidisconnect ngingezwa ngize ngikhaya. Asuka umuntu eceleni kwami la ayothatha intambo. Mama khona thu uyamkhumbula lo. Thu uyena muntu bafowethu emkhulumeni yena muntu. Cha usombona nangu lo wahlala eceleni kwakho la. Ilo wayisikhila eceleni kwami. Wasuka eceleni kwami waya ku suicide. Ungavumi ngathi thina. Umbuzo fanele nguphuthumisa Umoya Ngcwele. Ngiyazi wakhuluma. Yindlela engenza ngangayizwa le ngoba kwakufanele simehle. Bafowethu kufanele sikhonze inkosi sihogelana. Amen. Sisemona nonkosikazi wami siyongena siyothenga somewhere. So masi ngena emall then sokhona umuntu umzalwane ntombazanyana nje hlangana nomama. Okay lasibingelela sonke. Then useba nento ethile nomama bayakhuluma sengibanika ispace. Ngiyaqhubeka mina ngiyahamba. Baba kuyenziwa nalokho. Umuntu hayi ngathi kune women's talk. Then you give yourself space. Yes. Ungazifaki. Then you so ase ngiyabadedela ngahamba. Wakhuluma lo ntombazana ngabe khuluma ne general things. Awu mama kade ngicela abantu abantu ngakho. Mangihamba sengiyale then Umoya Ngcwele usethi kumina no. Ngicela uattend lo ntomba sebahlukana nomama. Sethi bawusosisi sethi Umoya Ngcwele mina no. Go and attend that lady. So to tata a certain amount as comment some right ugqoke kahle uright akana problem so tata a certain amount ngiyazivula ngilana umuntu sethi mnikeze ngiyamnikeza sisi thank you so much God bless you siyajabula ukubona mfowethu present yakho athi ayithathe bese siyahamba nonkosikazi then the spirit of the Lord said to me phenduka umbuka manje ngiyaphenduka ngiyambuka into yami ithi inkosi ngazini le ayikhalelayo. Hey, bawo. Ngangena endlini, ngangena esitolo, kwasengathi ngiyimillionaire, ngathi ngawona yonke into. Yazini kwakunokuthula la emoyeni wami. Wathi Umoya Ngcwele lokho engibhrashe emhlane athi wenza kahle. Ngathi kodwa Umoya Ngcwele wathi wenza kahle. Hey, bawo. Ayinto engithusa asezothi ngiyabonga ngithi baba benginika leyangane wathi ngikubonga mina ngiyabonga wathi into engiyibonga kuwe ngibonga ukuthi ungilalele lalelani bazalwane kukhona abantu manje sefanele babe yisystem kaNkulunkulu yokuphendula abathile ukuthi uma kukhona othandazayo uNkulunkulu wothinta mina mase ufuna ukumphendula singasonti bafowethu singasonti ingane kamama singasonti inkosi ngicela ungenza ngibe i-answer somewhere. Ngenza nje ngibe impendulo somewhere. Bangakhala abantu bakho bazizobela inyembezi ngaphakathi. Baze baqala ngopoison ngikhona. Yenza nje uma kukhona ufuna nje ukungithuma kuyena ngiyoba impendulo. Ngoba wena uNkulunkulu njalo mawufuna nje khona ufuna ukumphendula uNkulunkulu send thuma mina. Thuma everywhere. Abantu abaningi ba-approach uNkulunkulu ngale mentality yokufuna ukumokola something kuye. Akakaze bahlusho ukuthi inkosi yini engayenza to help someone. This is a different year. Let's see Bible listen to Umoya Ngcwele ikhulumayo. Mina ngishumayeli nje. Yeah. Sengathi inkosi ngasilekelela. Masisuka kule ntaba. Sisetha ama signal ethu okulalela Umoya Ngcwele. Wonke umuntu akanyusa ama aerial yakhe. Angisho bafuthu ngizwe ngomoya. Angisho ukuthi hambani yokwenza ihaba la bakhona abanye abantu abavela benza ihaba angiphuma lani yokwenza into engaphekwa amadlenu senithatha imizi yenu nithi hawo ngiyezwa ngathi content anginikele ngomuzi wasekhaya nginikela ngomuzi kapapa nginikela nayo yonke into thathani bazalwane. I don't mean that. Ngikhuluma the real word of the Holy Spirit, the genuine thing. Set ama areas phakama standards.
Set ama area. Power standards. Ubaba uNonkosi ukhulume into ngayi underline. Uthi phakathi kwemkhuleko ebiyenziwa kule ntaba yango January. Lethuwa Nkosi asiyilwi ne-revival part of it. Noma lengxenye yemvuselelo noma yevavango. Kodwa besithandazela ukuthi Inkosi akusijulise. So ningalimali ngicabanga ukuthi Inkosi ingaphandle. Umoya ngcwele makukhona enkulu afuna ukuyenza uyalizinzisa ibandla. Wobona lapho uhlakaniphile kukhulu uyenza ndiyanyelela. Njalo uNkulunkulu mayifuna ukushintsha, mayifuna ukwenza transformation. Efuna ukwenza uguquko. Kwesi isikhathi uyawacisha ama-emotions. Ashiri reasoning. Because lezi izinto afuna ukuzenza la zisifuna sisebenza ngomoya ngcwele esikhathisa ama-decisions sisoba. Angaqala ukuzwa ukushumayela ekhuluma le yanto uthi kwenye inkonzo kwathi zomunye umzalwane wazophoselela ikhiye kuyena enikela ngemoto. That woman was crying tears and wanikela ngemoto. Uthi wayithatha ukhiye wemoto njoba wayinikelwa kuyena. Uthi uthe sewubambe ngesandla kanjalo umoya ngcwele sengaphandle wathi umoya ngcwele hamba umthole lo yasisubuyise ukhiye wemoto. Ayikaqala ukuzwa le yanto futhi uqala. Angiyilwi mina ngangabe sengikude kakhulu. Yabona izwi lalobuyisa lele. No, don't Loya baba uthi wathi ngifuna ukubona ukulala umoya ngcwele bathandekayo. Ngoba bafowethu uNkulunkulu ufuna abantu abazo i-reasoning yabo esethiwe. Wathi umoya ngcwele ayimlinde. Wayesiyambisa emva kwenkonzo. Wathi mzalwane ngibonile uphoselela ukhiye ithini into. Wathi uthanda okay, wayesiyakushathile wathi yabo wathi okay. Wasicela ungenzela kanjena. Ngicela ungithathela le moto lokhiye. Ngizokutshela isikhathi right ozoyiletha naso. Wathi baba what no, ngicela uhambe naye ekhaya. I will tell you, I will call you. Then bese kunika nesibusise eba diplomatic. Wathi ngizobese kunika nesibusise go home. Kanti ephosa ukhiye kukhona ayibonile. Safonela umyeni wakhe. Nkosikazi wakho. Usanika umfundisi imoto yakho. Ngifuna ukukhuluma ngokulalela umoya. Nkosikazi wakho usanika umfundisi imoto yakho. Wathi baba wayosayina ifomu esheshayo emsebenzini ukuthi kunesimo esiphuthumayo ekhaya wa-driver. Ngakusasivuselela iyaqhubeka lo baba wafika. Fika uyavutha akasangenisha ekhaya uyadlula uyofuna umfundisi. Into ekuye lapho uyithetha uzofika imoto iphakile egcekeni lomfundisi. Wafika wathi baba njani? Wathi hayi baba ngizofuna into eyiningi. Angizokhuluma into eyiningi. Ngiyahlonipha upriest. Hayi ka. Ngicela ukhiye wemoto yami. Wathi no baba angasikhuluma ngani. Ukhiye wemoto yakho ubaba ubani? Wathi awuyicheck kahle. Ayikakhaya andikho. Le ya. Wathi leba wathi wathi ileba wathi wathi ayilezi ngathi zami. Awucheck yakho. Wathi ayikho wathi angazi baba uyicheck ekhaya. Uma efika ekhaya imoto ikhona. Yes. Nonkosikazi ukhona. Mebuza ukhiye nkosikazi kwani wemoto wathi no. Wathi ngizothiwa wena usuthatha imoto zami yini umfundisi. Funa standards. Enye izinto engathi ngama-laws. Uma ethi umoya ngcwele don't take it. Ngoba amanye ama-laws angama-win. Kane kama 2024 saba ngendlebe.
izandla sithandaze umthandazo uthi Nkosi sifundise ukulalela.